sinikeza isikhathi sokuthi azi ukuthi isikhathi sawo lesi. Ngiyakufuna nje ukubaxolisela bonke abenze ukuthi kuze kube late singakafiki. Asenzanga ngamabomu. Ingoba besithi kubalulekile ukuthi amakhosi azi ukuthi kubalulekile ukuthi avotele izwe labo njengathi sonke. Funa nje ukuxolisa kulokho ngoba kube sengathi sisale nje ngoba besihleli nje mhlawumbe. Besisebenza. Seniyosixolela ke. Ngoba sivumelene namakhosi asibange sesiphikisana. Mase sikhuluma nabo sesiqeda. Sivumelene ukuthi hayi sonke amakhosi nje abantu bamakhosi bayavota bavotela lokuzayo esinayo. Ngifuna ke futhi ukujabula nokubona lamalungu ethu afikile la namhlanje azojoyina umkhonto wesizwe. Ingeza ngizwe injabulo enkulu enzima ngoba abanye babo ngiyabazi sasinabo. Ijabulela lento ukuthi manje abantu bakaKhongolose indlela bayibona ayibahluli. Kwathi ngonyaka lapho engamemezela khona ngangifisa ukuthi bonke abantu beANC bezwe emadlebeni ngoba umbutho wabantu lo. Kodwa wawusudlulisiwe endleleni ungaseyona le ndlela esiyaziyo. Ngakusho ke lokho ngoba angiwafihli mina izinto ezifanele ukuthi zishiwo ngokweqiniso. Baningi ke sebefikile bephuma khona eANC beza la kuthina. Bahlale bengena njalo nje ngoba bayazi ukuthi kwakufanele kwenzekeni kwenzekani. Siyanemukela ke ma comrade ngokugcwele sinenjabulo yokuthi nathi manje iyangithandisa lento yokuthi esikhathini esiningi abantu abadala abazi ukuthi kwenzekani kufanele kwenzekeni. Siyanibonga siyanemukela ngezandla ezimhlophe. Uyabona ke ngenkathi sithi sizolwela inkululeko eSouth Africa kusho okhokho bethu babazi ukuthi bathini. Besingeke futhi siduke endleleni yabo. Ingakho ilokhu sayibamba indlela yathula yathi du. Iningi lethu la emajele abanye bagwetshwa intambo babulawa. Abantu bakithi bebulawela ukulwela inkululeko yabo. Abaholi bethu obaba uMandela babanjwa ezweni njengoba kwakulelwa inkululeko nje. Abaholi base-South Africa kuphela ababanjwa ngesikhathi esisodwa bathunyelwa ejele ngesikhathi esisodwa. Base begwetshwa iminyaka abayofela ejele. Yayisho njalo iminyaka yabo bofela ejele. Bahamba baye kuleli jele elidumile okuthiwa iRobben Island. Kwafika isikhathi lapho okwathiwa kufanele kukhulunywe manje iphele impi eSouth Africa. Asikayixoxeki indaba eziningi ngoba asikaze silithole ithuba ngoba into eyenzeka kwaba kulisikhululekile kwase kuba isiphithiphithi nje. Ngisho i-Freedom Charter le kwathatha into eseceleni nje kuphela kuyona.
ngakho ke ukuthi sithi asivume uma kuthiwa akuyekwe manje ukuliwa thina ngaphakathi into eyayisemqoka kwakuwukuthi ngoba bathi sokukhuleka sizoliphathizwe sizoqhubeka sikwenze konke besikufuna kwase kwenzeka kwase kuthiwa ithina uma kuthiwa akukhulunywa manje South Africa sasingakwazi ukuthi sithi ngeke sikhulume solo kuze kufa abantu baphele no ngoba abaholi bethu ababehlala ejele babegwetshele ukuthi bofela ejele kwakubalekile ukuthi sithi kulungile kakuxoxwe baphume sebebadala kwakungasho ukuthi sesiqedile lapha inkululeko ingakho ke sibonile ukuthi abaholi bethu ngendlela abenza ngayo sebephume ngisho endleleni kaGongolosi sase sithi asivuse umkhonto wesizwe osususiwe ukubuya kwethu ebese sithi umkhonto wesizwe sa-eda nje into ebalulekile ngaphezulu umkhonto wesizwe party ithi-ke laba manje sisesizukulwane salaba abawakhile lokhuzana ukhongolose kwasekuqaleni so ningakhathazeki nazi ukuthi nenze into enhle nilandele isifundo nolwazi lwabaholi bethu ababekhona ngaphambili yiyo le indlela eletha thina ekukhululekeni ngiyabonga ukuthi nizile njengoba abanye bafikile nabanye baseza ngoba iqiniso simele iqiniso asimele okunye yiyo nalento ke ngilibazisele mangihlangene namakhosi ngoba ngifunda amakhosi ezwe ukuthi into yawo le ibona abaphuthwa izwe kwenziwe enye into ke lapho ngeke uyazi ukuthi ungayichaza uyithini ngiyabonga kakhulu and asilwe bakwethu asilwe namuntu sikhuluma nje iqiniso njengoba linjalo ukuthi umuntu omnyama akakakhululeke eSouth Africa iqiniso lelo ngeke uliphike noma sokuthiwani nento esasinayo kuthiwa ibhuku lethu lenkululeko alibange liqedwe abelungu balenza ukuthi siligcine ekugcineni angazi ukwenza kanjani siyoxoxa ngelinye ilanga ngiyoza nje ngizoyixoxa yonke indaba ungakhathazeki okwamanje ngibika ukuthi kubaluleke kanjani ukuthi abantu be-ANC abayaziyo abakwazi ukuhlala emnyameni njengoba behlele emnyameni kubalulekile ukuthi beze la lapho esaqala khona siyoqeda khona futhi siyanibonga intombi ezinkulu no nabafowethu nababonke siyajabula ukuthi namhlanje akekho umuntu ongabazayo ukuthi laba bantu abalwela inkululeko abayithi bazoyithola isiphelele hayi le ethi yiyo ingeyiyo uyabona ngiyajabula ke mina manginibona ngoba angisho kubuhlungu kunina nihlala nabelungu nabantu abazibiza ukuthi bayi-ANC kubuhlungu man ngisho nikhululekile manje ngempela sibonga kakhulu kuba nani sesinani ke siyinto eyodwa manje siyabonga kakhulu ake nibashayile ihlombe bakwethu kanye nje